Ame ngibuza, uyasaba yini ukuyithatha le nto? Ngisho i-digital marketing, i-learning course. Uyazi nami sengiyakhumbula, mhla ngiyithatha, eyi ngangingena-clue ukuthi yini kampela. Kodwa yangifundisa iy'nto ey'ningi. Ingakho nje kuthiwa i-course. Inama-skills amaningi ekunika wona ngaphakathi. Ukuthi uzobathola kanjani abalandeli, uzoyimaketha kanjani, and same time sikhona thina, ngikhona mina as your mentor and also your coach. Ithathe le nto le. Sometimes abanye bathi, eyi mina ngikulungele cause imali anginayo, eyi ngisabhatanisa mfowethu. Uma ngikutshela, nami ngayithatha ngingenayo imali eyokuqala i-course. Ngeke uze uyibhajethele, ngeke uze ube nayo imali ngoba awuyibhajethele. Angithi uzwa manje. Ungaze kuphela unyaka lokuthi hhayi, ngiyahlehlisa. Awusoze wayithatha. Qunga nje isibindi, singene nawe kujeni. Ngoba i-Legacy Builders Program izokuthatha i-step by step, ize kukhiphe ngaphezulu. Ilokhu ikufundisile nje, icathulisa, ihamba nawe. Ithatha. Followela i-page lami la, uStar Sam, ngikunika i-information igcwele. Thank you.